Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Sanibona. Nibingelela impunga yesintu umfoka mbanja ukhathini. Ngumshana ke mina wakwaNgcobo ofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo, umdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Wensizwa, nayi yogathi yamadoda. Imbiza lena bafowethu evuselela imizwa. Uyiphuza mawuya ocansini, ikunika amandla nsizwa kithi, ivula imithambo. Uthi mawushumayela ushumayele kahle. Kubalekile ukuthi uma uyinsizwa, into efana nale uhlezi unayo. Nomkhulu babehlala benazi into ezifana nalezi. Ngoba ukudla esesikudla enkathini yanamuhla ikona ukusiqeda amandla. Kona ukusiqeda amandla sizwa zakithi ingakho kubalekile ukuthi uhlale unembiza. Ukuhlala unembiza kulona ihlazo. Ukuhlala unembiza kubalekile vele ukuthi uma uyinsizwa uhlezi uzoyithola into ezokuvula imizwa, iqaqa imithambo yakho, igazi likwazi ukuthi ligijime. Ukuze uzokwazi ukuthi umuntu wesifazane umphakele. Ngoba umuntu wesifazane uyaphakelwa zinsizwa. Umuntu wesifazane noma ungamnikeza ukudla konke akufunayo kwesipuni nakubo wayekudla, wayengeke aganele ukudla kwesipuni umuntu wesifazane, kodwa khona lokudla wayengakutholi kubo. Ikona ke lokuko akuthola lapho kini. Ingakho ke kubalekile ukuthi zonke insizwe eziganiwe azingithinte, zithola iyogathi amadoda omakoti bajabule insizwa zakithi. Niyeke indaba amaphilisi, amaphilisi ayagulisa. Yagulisa amaphilisi. Zikhona ke nencwadi esizilobile. Sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe, zontathu lezo ncwadi. Siyakwazi ukuthi sikwenzele ngo650 zikwispecial nje. Sesizophela ke mhla ka15 ngicabanga ukuthi sisigoqe mhla ka15. Zizobe sezibuyela kwintengo yazo. La sikhona ke bafowethu nodadewethu sikwaZulu Natal eThekwini, eMphelandaba. Lapha ku West Rock e4th floor office number 420. Ikhona la sitholakala khona. Uma ufuna ukuzohlala ngathi phansi uyakwazi ukusithinta kuzona inombolo lezi olokuzibona zivela le screen sakho. Ngizocela ukuthi ke ningithethelele ngoba namuhla bafowethu nodadewethu kukhona into engifuna ukuzoyithinta. Ngiyazi inkulumo yami hleze ibe nohlevane kwabaningi. Ayizuba ushukela, kepha izoba upelepele. Ayizuba ushukela, izoba upelepele. Kwabaningi mhlambe ngeke ngizwakale kahle. Vele ke isikhathi esiningi inkulumo ezwakala kahle akuyona inkulumo ethandwayo kwelamathongo. Namuhla ngifisa ukuthi uzibuze dadewethu nawe nsizwa yakithi. Uzibuza umbuzo othi gazi mingaki imizi yabantu enomsamo onakele ngenxa yami. Ngifisa ukuthi insizwa yakithi nawe ntombi yakithi ube nomhlangano nawe. Uzibuza ukuthi mingaki imizi ethi mayishisa impepho ishise phezulu kwamanyala enziwa yimi, ishise phezulu kokungcola okwenziwa yimi. Imizi eminingi iyayishisa impepho umehluko ingawuboni. Imizi eminingi iyayenza imisebenzi kepha imiphumela emihle ingabonakali. Ngesizathu sokuthi le umsebenzi abayenzayo bayenza phezulu kokungcola. Ntombi yakithi, mangakho amadoda osuke wawalandela ukuthi azokwembatha nawe kini.
lawo manyala wawafundiswa ubani ukuthi indoda uyayilanda uyilethe egcekeni lomuzi wakini bese ufike wembathe nayo? Manyala mani lawo? Imfundiso kabani lena owawuyenza ukuthi ulanda isoka uze nalo kini egcekeni lakini lizokwembatha nawe? Uyawuhlonipha umuzi wakini mawubheka mawenza into efana leyo. Wena-ke kukuhlonipha lo ukuthi ulanda isoka ulilethe kini uzokwembatha nalo kini. Hayibo, manyala mani lawo? Leyo nkinga-ke yaziwa wena ngoba abazali bakho batshelanga ngalowo manyala. Awubatsheli namanje mhlambe ukhona okwenzayo. Akabatsheli ukuthi yena wenza amanyala afana nala ukuthi ulanda indoda izongcolisa umuzi wakubo ulanda indoda azokwembatha nayo kubo. Njengoba lento yaziwa wena, bashisa impepho kini benza imisebenzi. Leyo umsebenzi ozophelelaphi loyo? Yenziwa phezulu kwalamanyala owenzile kini. Watshela ubani intombi yakithi ukuthi emzini wakini kufanele wena uvule isibaya sikayihlo wembathe nesoka emzini wakini? Hayibo, wentombi yakithi, mingaki imizi osuhambe wena wathi mawusuka kini waphuma ngewindi wahamba waya egcekeni lomuzi wendoda ungaganile khona, wathi mawufika khona wafike wembatha nesoka? Mingaki imizi osuyingcolisile ngokuthi uhambe uyombatha nensizwa yakhona? Yabona ntombi yakithi, ngenkathi ungena emzini wendoda ufika ukhumula ubenquna emzini wendoda ungaziwa, ungcolisile wawuqeda lowo muzi. Mingaki imizi wena osuyingcolisile okade ukhumula kuyona ubenquna? Mingaki? Nsizwa kithi, mingaki imizi osuyingcolisile wangayigeza? Mingaki? Zingaki ingane zabantu osuzona umntombi amathongo azo aqhela kuzo? Ingane yabantu yaphenduka yaba yisitha nethongo layo ngenxa yokuthi umntombi bayo usubuthathile. Mingaki imizi insizwa kithi obizwa kuyona ngenxa? Lelo gama lenje obizwa ngalo insizwa kithi igama lelo elembatha lize lembathe ngisho ithongo lakho. Ithongo lakho liyathukwa ngawe. Inja phela izalwa umuntu kodwa izalwa enye inja. Ngenkathi kuthiwa wena uyinja ngemisebenzi yakhe emibi oyenzile egcekeni lomuzi wendoda, nethongo lakho ngokunjalo liphenduka libe yinja. Njengoba nsizwa kithi uyonile lengane yabantu, uyizalisile lengane yabantu, waqede wangakulungisa lokho. Nowakini umsama ulungile, kodwa wena uyasondela emsamo ubone sengathi izinto azonakele. Uyafika wena emsamo uthi uzopha abantu abadala, uthi uzobancenga abantu abadala ukuba bakwenze lokuthile. Ukwenza kanjani lokho? Kukhona amacala ongakawathethi emzini abantu. Zingaki ingane zabantu ozizalisile ezinengane zakho kodwa awulithethile lo cala, uhlawulile? Uma kuwukuthi uzalisile uhlawulile, ubizwa ngenja kulowo muzi. Umuzi wabukantombazana ungcolile, abakwazi ukwenza imisebenzi. Nawe kini ukwazi ukwenza umsebenzi, nabakini abakwazi ukwenza imisebenzi ungakayi ukuhlawula kulowa muzi. Kufanele uhambe ogeza lowa muzi qala. Nomuzi wakini nawo bese uyahlanzeka. Mangakho amantombazana insizwa kithi usuwathathe wazombatha nawo kini, wangcolisa umuzi wakini, walanda intombazana wathi ayizoba nqunu kini. Ukuthathaphi lokho? Ngoba phela wena uvumelekile insizwa yakithi ukwembatha nowesifazane kini ungamqholisile. Umuntu wesifazane uyangeniswa kini, uyagana umuntu wesifazane kini insizwa yakini ukuze ube negunya lokwembatha naye kini, ukwembatha kwenu kungabe ukungcola. Lamanyala esiwenzayo singcolisa imsamo
siyenzelani leyo nto? Bangakho abantu ombatha nabo, ake shiye ukuthi umbatha nabo kini. Bangakho abantu ombatha nabo, ngoba phela uma umbatha nomuntu uncolisa wona umsamo wakini. Isintu siwumthetho. Umthetho ke bafowethu umnandi. Abantu abaningi bake babuka inkathi esiphila kuyo ngoba naki idunguzela, bese bacabanga ukuthi izinto kufanele ukuthi zenziwe. Akekho umuntu onegunya novumelekile ukuthi embathe ngokocansi nomuntu engamganile. Kubalekile ukuthi sikhulume isintu leso, isintu okuthi umuntu ukuze akwazi ukwembatha nomunye umuntu babe inyamanye, kufanele ukuthi baganane babe yindoda nomfazi. Owesifazane udinga ukuthi akhishwe kuba gunyazwa abazali bakhe, kube yibona bamtshela ukuthi seningembatha nilale nibabili nivuke nibathathu. Asikwazi ukuvele sizenzele, ngoba masizenzela leyo nto iyawona umsamo wethu. So ishisa impepho emakithi nasemagcekeni emizoba babethu nomkhulu bethu, bese umehluko singawuboni ngesizathu sokuthi thina siphila ngamanyala. Amanyala siwapende abe mabalabala, ngoba vele siyakwazi thina ukuthi senze izinto ezamaphutha bese siyithola intethelelo yokuzithethelela. Ingakho ngithe ngifuna umuntu nomuntu akabe nomhlangano naye azibuze ukuthi mingaki imizi enomsamo ongalungile ngenxa yakhe. Wensizwa zakithi, yabona uma ukuthi uyinsizwa uzandisile kuzoshaya uDisemba manje. Uma uyinsizwa usebenza kade udlala istokfela, akuhambe othetha amacalo nawo. Lo muzo wawona ukuhamba uye kokugeza. Nawe ntombi yakini lamanyalo wawenza kini isikhathi sokuthi uhlambuluke manje, bese umuzi wakini ugeze ngokuthi wathatha indoda wayiletha egcekeni lomuzi wakini. Nawe insizwa yakithi, le ntombi ozilandayo uzishintshanise phakathi kwegceke lomuzi wakini, uyawuthuka umuzi wakini, awubona umuzi wakini. Isikhathi sokuthi nawe uphumele obala ugeze ngoba wawungcolisa, ukuze sizothi masiyishisa impepho sicele emsamo bese izinto ziyenzeka. Umsamo bafowethu uyikona konke. Ungababona abantu behambe benza yonke lento engalungile, bethatha izigubhu, bethatha izidwane, bethatha izithwalo. Ingoba abantu umsamo bawuhloniphi. Abantu benza isinomi kanjani bese ithongo lingaphenduli. Uma ithongo lingasaphenduli bese umuntu athatha indlela enqamlelayo. Asiyekeke bodadewethu ukuthi sivume kalula. Umfana nje noma kwathandana naye usuyembatha naye. Sithatha kuleso sibindi, ngoba awukwazi wena ukuthatha isinqumo ngomzimba wakho okuwukuthi umfana usungembatha naye. Awukwazi, unalo lelo gunya. Igunya ulinikezwa umzali wakho ukuthi usungembatha nendoda. Ukunika nini umzali? Ukunika ngemuva kokuba insizwe sifikile okanye sithuma abantu ukuthi beze bazolobola. Uma sebelilobolile abazali bakho bobe sebekhipha bekudonsa ngengalo bekusa kulowo muzi oyoganela kuona, bese ufikile khona insizwe ithatha inkomo iqholise. Ilapho ke la usuthole khona igunya. Izinto bizakithi asike siyeke ukuba weak. Ake siyeke ukuba weak intombi zakithi. Akuziqhenye intombi yakwenu, ungawi kalula, ungawi kalula. Nibona insizwa nje aziloboli kangaka ingoba niwa kalula. Akungawi kalula. Athi akuphusha umfana ubalance, athi akuphusha umfana ubalance. Hayi lento yokuthi ufuna ukukhombisa umuntu wesilisa uthando ngokuthi wembathe naye. Uyintombazane esiphukuphuku uma unjalo. Akufanele ukuthi umfana umekutshela ukuthi awungithandi uze ngibone ukuthi angithanda, kufanele wembathe naye isiphukuphuku sentombazane uma unjalo. Awukwazi ukuthi ungathi usenga mahala bese uthi uzawuthenga ubisi esitolo. Insizwa kuze kulobole intombi yakithi ihlala ngentombi. Vala umtshelo ukuthi cha, lapha uyozuhamba uye ekhaya ngaphambi kokuba ufinyelele lapha. Sezayaphi intombi ezinjalo, intombi ezikwazi ukuziqhenya, intombi eziyazi imizi yakubo nesithunzi sesemizi yasemakubo. Wena isithunzi somuzi wakini kwavele kwayinto nje ihudulela phansi. Bonke abafana othandana nabo uyembatha nabo. Uma nje umfana kwakuthengela imilenze yenkukhu wakupha leyo madlana encane, usuyazidela ngomzimba wakho, usuba nqunu.
usunqunela umuntu ongalobolile ayingeke izintombi zakithi inini ekufanele ukuthi nishintshe ngoba uma kuxega kakhulu ngakunina vele kokonakala awukwazi ukuthi uzothi uyintombi yakwenu uhlonipha bese uvele nje kube lula ukuthi ube nquno thandana nomfana nje kusaphela isonto elilodwa usukwazi ukuvela umnqunele nje wena hayi ngeke kubufebe lokho ubufebe ukuthi uzothi uthandana nomuntu wesilisa bonke abantu besilisa uthandana nabo ulala nabo bonke abantu besilisa uthandana nabantu abawu5 bonke walala nabo hayi kubufebe lokho ubufebe lokho kubalekile ukuthi ke sihloniphe singayingcolisi imisamo yasemakethi ngenxa yenkanuko kubalekile ukuthi uma umuntu wesifazane uzigade uhlale ngentombi umuntu wesilisa omethu uyakumema ukuthi oza ngokungayivumi leyo nto umtshela ukuthi hamba kithi ngoba lento osukuzophisana ngayo akuyona yakho abazali kufanele bakunike igunya hayi ukuthi uzithathelele wena isinqumo ngokwesinda ukwazi ukuzithathela isinqumo umuntu wesifazane ukuthi usungembatha nomuntu wesilisa kukweyisa lokho kukudelela umuzi wakini kukulichwenza ithongo lakho asiyekeke bodadewethu ukuchwenza amathongo ethu wembathe nomuntu ngokuthanda kwakho ukudelela lokho iyekeni lonto uma kuukuthi umuntu wesifazane unesoka awuyeke ukulivakashela likubizelana litshela ukuthi alihambe liyekini lobola ngoba ngenkathi uqala ulivakashela ungcolisa umsamo wakini kuzoba khona izinto ezizidingo zasemsamo wakini bathi bayishisa impepho kini izinto zingenzeki wena uhamba unqunela bonke abantu nawe nsizwa kithi unqunelwa umuntu othola ukuthi awumqholisile kuyicala lokho ukungcola ngenkathi eqala umuntu wesifazane ekunqunela uzokwembatha naye ithongo lakho liyakuflathela usulungcolisile ngoba lo muntu alimazi ake siyeke ukwenza izinto ezamanyala sithi ngoba sizithanda bese sizincoma sithi zinhle akekho umuntu ogunyaziwe ukuthi embathe nomunye umuntu bengeyona indoda nomfazi amanandi ocansi awabaganene akuwona wabantu abajolayo uma kuukuthi nisothandweni bambanani nihloniphane ningembathi hayi ningalinge nembathe kodwa wena nsizwa wakithi bese uyaqokelela inkomo uhamba uyebo kantombi uyoyilobola uma usuyilobolile bakukhiphele kubo bese uyayiqholisa emva kwaloko seningembatha uma singenza njalo kobe kuphelele ngoba isonaka isintu leso kulungile bafowethu ngoba kungenzeka angizwakali kahle ngiyimpunga yesintu kodwa kubalekile ukuthi sikhumbuzisane imithetho yesintu ukuthi ke ifika kahle noma ifiki kahle ayi mina kusiyophuza amanzi mina siyophuza amanzi isizwa zakithi uma uzazi ukuthi uzalisile idayisele iPhone leyo hamba ohlawula uyothetha icala uyogeza umuzi wendoda nomuzi wakini uzobe usukhululeka ngekathi beqala bejabula lapha bokantombi namathonga akini ayakhululeka noma ngabe yini oyothi mawuyenza emsamo iyokwazi ukuthi ibe impumelelo nawe futhi ngeke ulithole icala ngale ngoba uma kuthi wona intombi ngokwesintu kufanele ukuthi uyithathe leyo ntombi igane uma ungayithathanga kufanele wazi ukuthi usanecala njengamanje kodwa makube khona insizwa enothando lwakho iyalobola leyo ntombi owayithathela umntombi uyayithola into ethelele yingakho abazali bengavumi ukuthi ingane yabo mayithi ifuna ukugana igana umuntu ongaphelele ongaseyona intombi ngoba basuke beqonda ukuthi lokho esuke ikwenza ayikwenzi ngoba inothando lentombazana kodwa ikwenza ngoba inothando lwensizwe yathatha umntombi isusa icala kuleya nsizwa wayizwa ke leyo nto ayikulungile bafowethu angiyigoqa ngoba ngenzeka ukuthi lenkulumo kwabaningi nohlevane iyalumela ayiwona ushukela ngicela siwuthathe lo mfanekiso oqoshe siudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu siqhubeke subscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga What was that?
Inase ngase ngife